Sanibonani ke futhi ke ma-Afrika ngisahleli nogogo ke lana. Ngithe nje ugogo ake ngimbuze ngizwe ukuthi yena njengomuntu omdala okudala edla okhisimuzi emhlabeni le ndaba yena njengomama uyibona kanjani? Isiphi iseluleko angasinikeza izingane ezenza lento nezisapleni ukuyenza zingakayenzi? Kunengane ebulele udadewabo iyaconfessa manje itshela uma wayo ngoba isixakekile udadewabo uyafika kuyo ngamaphupho wamtshela ukuthi akatshela umama iqiniso. Umama wazi ukuthi umntanakhe walokuzana wafela elokuzeni bamdlisa etshwaleni kanti udadewabo uyena wamfakela lo muthi ngoba ethi udadewabo umama wabo uthanda udadewabo ukwedlula yena wagcina sembulela udadewabo. Gogo, isiphi ke iseluleko noma wena lenkulumo le oyizwayo ikuphatha kanjani? Ungamluleka uthini umntwana obhekene naleso simo leso ukuthi ekhaya umama noma ubaba uyababandlulula akabaphathi ngendlela efanayo useze ufika manje esinqumeni sokuthi lo othanda kakhulu ukungcona ambulala amsuse phambi kwakhe? Yebo gogo, usungakhulumi. Ngisabuyile futhi. Cha, ngiyayizwa le ndaba yomntwana obulela udadewabo. Kodwa engibuka kuyikho mina, abazali ngeke bemthande lo dadewabo enza izinto ezimbi. Angithi uthandwa lo wenza kahle. Yikho lokho abazali bemthanda lo wenza kahle. Angithi owenza kahle yilo bulewe. Ubulawa isigebengu lesi esingatshelwa, esingafuni kwenza lutho, esifuna nje la ekhaya siungqo kodwa singena amadlebe. Lo ngasekho uma ngabe kunokuthi ubenza kahle kubazali bakhe, ngiyambongela mangabe ubenza kahle kubazali bakhe, ulifele iqiniso naphambi kwezulu uyosho ukuthi mina bengenza kahle phambi kwabazali bami. uNkulunkulu uyomthethelela. Icala seliseleke nalo okuyena onezandla engcolile ngoba akakutholi ukuphumula manje ukuthi njoba ngimbulele nje loya muntu ilanga lakhe liyofika nini siyokhuluma leli cala noNkulunkulu. Namanje usithwele isiphambano ngathi ngiyambona kabulali nobuthongo uphethwe uvalo ukuthi ngambulala umuntu wenkosi ongenzanga lutho. Ngabancisha abazali umntanabo basala behlupheka ngoba bekukhona mina nje bengiyinhlupho ngila ekhaya. Namanje bazosihlupheka abazali ngoba mina angifuni ukwenza lutho la ekhaya. Angifuni ukuba umntwana njengalo ohambile bewumntwana wabazali. Ngithi phephisani-ke bazali enilahlekelwe lo mntwana wenu. Ngiyambona lo mntwana wenu ukuthi bekuwumntwana weqiniso. Ubengeke phela udadewabo akhethe ukumbulala engenzanga kahle. Kusho ukuthi udadewabo behluleka ukwenza kahle phambi kwabazali. Wamane wathi angimsuse endleleni khona kuzoba yimunqo. Abazali abaneqiniso abamsuse yena umntwana lophilayo, bamsuse phambi kwabo. Ngona oqhasha la oqhasha khona sisuke la endlini ukuze nabazali bephole mase bezwile ukuthi bahleli nesigebengu ngoba nabo uzobabulala lo mntwana. Alright gogo. Uthini ke ngomntwana obhekene naleyo nkinga akakayenzi kodwa ubhekene naleyo nkinga leyo yokuthi yena ubona ngathi ekhaya ababaphathi ngokulingana, umama noma ubaba akenzi kahle. Yingakho esethathe isinqumo sokuthi akabulale lo okuwuye manje ophathiswa okweqanda yena naye eyingane yala ekhaya. Uthini ngalowo mntwana? Umluleka uthini lowo mntwana loyo ukuthi akaqhubeke yini nokuyenza leyo nto leyo noma akangabe esakwenza ngoba into ezomxaka njengoba lo osekwenzile eseqakekile already lona akangabe sakwenza. Uthini kulowo mntwana loyo obhekene naleyo nkinga naloyo mzali ongaphathi izingane ngendlela elinganayo? Okay. Okokuqala nje ngizokhuluma naye umzali noma abazali ukuthi izingane ezakhe zonke. Imuphi ongenzi kahle ngoba lo ongenzi kahle abambonisa indlela nokuthi akwenziwa kanje mntanami kwenziwa kanje.
njalo nje umama makuyintombazana akwenziwa kanje mntanami, yenziwa kanje. Umfana isikhathi esiningi simbeka ezandleni kababa ukuthi ubaba akakhuze phela afake iswephu, khuze phela umfana abuye nganeno. Ziningi izinto abantwana bethu abakhulela kuzo, kodwa abasakhuli njengalesa sikhathi esakhula thina sikhule sinamadlebe ngoba besikhulunyiswa nawumuntu wakuloya muzi ekukhalimela la uhamba khona. Namhlanje wena usubheka abala ekhaya kuphela, yikho lokhu konakala kangaka. Noma ungathi untshontsha imali kuzothiwa imali intshontsho yiloyo ongayintshontshanga imali, inxa yothando lifike eceleni lomzali. Umzali-ke okufuneka ashintshe isimo kuqala ngoba kuze kube njena nje umzali. Right. Aqonda yena-ke umzali kuqala beneqiniso, aze ayoba neqiniso ngaphambi kaThixo ukuthi ingane uyiluleka kanjani. Uyipha lokhu uthanda neqiniso eligcwele awulimela naphambi kwezulu ukuthi ngangimkhuza umntanami, ngangimtshela umntanami, waze wafika kulesi simo nje ngokungalaleli. Right. Le ngane-ke esithatha isinqumo-ke sokwenza lento uthini kuyo? Esithatha isinqumo sokubulala ayikakwenzi, kodwa sisithathile isinqumo. Uthini kuleyo ngane? Lena sesisithathile sekufuneka phela nathi siqhubekele phambili. Sisho ukuthi useshilo ukuthi uzokwenza lokhu nalokhu, manje sengibheka ukuthi kuzokwenzela 1 2 3. Okuyovela la ekhaya kuyobe kuvezwe lo ngoba useke waxoxa leli gama. Cha gogo, akakutshelanga wena. Uzithathele yena isinqumo, uthini kuye straight, khuluma noNembeza wakhe. Akakatsheli muntu kodwa isinqumo sesithathile, uthini kuye? Manje mina kufuneka ngihlale phansi nalo mntwana. Ukuthi noma ngabe uthukuthele kangakanani, umuntu wonke okaNkulunkulu. Khuluma naye gogo ukulalele. Mina nginamntwana, umuntu wonke okaNkulunkulu. Ngoba iyathi iBhayibheli ngelinye ilanga khona okwenzeka emnyameni kodwa kusasa kuyohlala obani. Yebo. Nawe ususithathile leso sinqumo. Angifuni ukuthi kusasa uyisole. Mina ngiyobe sengimele eceleni ngithi ngakutshela ngathi umuntu okaNkulunkulu. Ungabuyisele okubi ngokubi. Awuzwa ke? Alright gogo. Siyabonga kakhulu, ngiyacabanga South Africa mhlaba wonke. Ngiyacabanga ke nizwileke izeluleko eziphuma entombini endala. Insimbi engagobi ke le. Umbeleke lo gwansile esincela kuwo ulwazi. Siyabonga gogo. Africa bayakuthanda kakhulu, bavalelise kubatsheli nabo uyabathanda. Ngiyanibonga nonke ezweni likaBaba. Sisonke la sikhona kodwa ungamkhohlwa uNkulunkulu. Mayibuye Africa. Mayibuye Africa. Siyabonga gogo.